Ingane zakwethu angibingelele ngiphinde futhi nginamukela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile, ucofa u-subscribe, ulake bese uphinde udlulisa ukuphawula. Ey'ndabeni ey'ngenayo bacela usizo abesifazane ababili okusolakala ukuthi bafakwa inyanga umuthi ngocansi. Laba besifazane ababili batshele uNsikazulu nokuyena osukumele udaba lwabo. Kanti-ke ingane zakwethu la kunenkulumo eqoshiwe futhi-ke engakuthokozela ukuthi nawe uyisabalalise futhi udlulise umbono wakho bese-ke kwenzeka ubulungiswa lobu obucelwayo. Ngale ukhuluma kakhulu-ke nansi inkulumo. Umuntu abingelele bafowethu, umuntu abingelele ngane zakwethu. Angithandi ukwenza lento kodwa kuyaphoqa manje because la sekumele sidefend impilo yomuntu esisengcupheni. Kunenyanga yangapha. Last year, I think it was around September, if not August. Noma ko October kanje. Yangapha ngeke ngisho ukuthi ngapi. Ngapha kodwa kulomoya wangapha. Uphuma ubheke ngapha ngathi uyakompangeni uqhubeka uhamba uyele. Ngeke ngisho indawo specific ngoba abanye beni basubebonza iyo lenyanga le. Lenyanga lena ya rape amantombazane amabili andawonye. I'm saying this because kunohlelo obelenzeka behind my back. Lento yabuya manje sibuya ngokuthi cha lento lena ya reportwa kumina, ingane sivula icala ya reportwa kumina, ngazama ukusiza leyo nyanga yafaka imali engango 40,000 ifakela lezi ingane lezi. Angazi kwakuyimali yana noma kuyimali yayisiye yayibasize ngayo noma kuyimali yebribery, but if we can go back la yafaka khona imali siye emakamereni ikhona lonto leyo. I still have ama record ami ngikhuluma lolu daba lolu nawo lenyanga le. Ngasho ukuthi mfowethu ngiyifaka lento lena ngoba kukhona osukwenzile kuyiqiniso babuyiselile imali. But yabafaka umuthi ngetotozi, ithi yawelapha ngototozi. Zezazandawo ngelezi ingane. Manje lengane yodwa igaxele ngani ngoba iyathi lento lena akulaleke ebusuku. Lento leni lokho ibuyile njalo lento le. Yazi ya decide ukuthi ihambe yofuna usizo kulabantu abaluleka ngokomqondo, ama social worker. Yazi yagcina sivula icase, ya advise ukuthi ayivule icase. Kune case evuliwe. Yavulwa ngaphi icase? Ngeke ngisho indawo kwamanje, but kusasa ngizobuya ngisho indawo, ngisho nenyanga ukuthi ubani, ngifake nomfakazi bonke ngikhuluma nanga. Ngifaka yonke into nje khona. Ngoba njengamanje yathi mayivula icase, ngapha la ivula khona icase. Amaphoyisa ngale ahlangana nalenyanga, isho lenyanga yakhokhela amaphoyisa. Yathula into nje yangenzeka lutho, kwangenzeka lutho. Lengane yasuke ihambe yovula icase kwenye indawo la engakhona. Njengamanje sebethumela abantu baphuca ingane amafoni, baphuca yonke into, bayitshela ukuthi ayiyeke, angazi ukwenzani, uhambe yenza ini nani. Kodwa kwacaca ukuthi inkulumo iqhamuka ngale namaphoyisa ngale. Isuka phi njalo amaphoyisa ngapha la ingane sivule khona icase kabusha ngoba ayinako la case endala la yayivule khona kuhlala ngakhona inyanga. Yavula icase kwenye indawo lengane lena. Umseshi wecala lo musha manje ikhona case number yangapha nginayo nami. Lo angapha omusha uthi hlala nedokodo lapho sina sovula enye icase ngoba awenzi lutho ngapho wena. Sivule yaqala lapho ke inkathazo labantu abangale lenyanga namaphoyisa bathumela abantu ukuthi abahambe botrenisha lengane impilo yayo isengcupheni, bangayibulala noma nini. That's why ngenza lento le. Ngizoyifaka kusasa yonke imininingwane ephelele. But if ungayifakanga mina noma kukhona anything enzakalayo, ngicela ukuthi yazi lenyanga le ukuthi na ngeke kuthole ukuphumula. Anikwazi bafowethu ukuganga ngabantu. Anikwazi ukuqola abantu, nithi mase nibaqoyela abantu nenze crime, mase nenze crime bese niphinde futhi nenze crime phekwe crime. Amaphoyisa ase South Africa awayisukumele bafowethu lento le. Ngiyacela le video le ngizofaka enye video ezobe sinama details aphelele. Ngifuna ihambe umhlaba wonke leyo video leyo. Nala bengifisa ngomhlaba umhlaba wonke because amaphoyisa ngapha ngeke ngisho igama lendawo ngqo. Amaphoyisa ngapha kodwa bumbheke ngapha kompangeni qhubeka ubhekele acorrupt ngalendlela esimanga. Nomseshi wecala nginalo igama lakhe, nginazo ezinye izinto ezithinta yena. Bafowethu umsana ukuganga nina. Umsana ukuganga anikwazi njengamanje ukuthi kukhona icala elikhona linehlula noma nisenimukela imali, mothi nimukela imali bese nithumela abantu abahambe ebolimaza lo muntu ongale. Lo muntu akana amafoni uphucwe yonke into lo muntu loyo. Uphucwe yonke into. Niyaganga bafowethu kusasa ekuseni
ngizoyifaka ivideo ngazo lezi ikhali lezi zabo 10 kanje ngizoyifaka ivideo esinayo yonke neqondile specific. Kunabantu futhi abagangayo la abahambe behlangane nezinyanga mbombolo bamukela imali. Uma sizama ukulungisa izinto thina babuye bazosikhuluma kabi. Ngathi imali labantu laba nibuye nisikhulume kabi. Bekulungile nima advertiser nemukela lo mani nakuba sazi ukuthi nakhona kulungile abantu kusisizwe. Uma sesizama ukukhuza umhlolo njengamanje nihamba nibuke nenza ama video nama influencer angasile nenza ama video. Abanye bawo user abanye bayiveza la. Bangama influencer abanye bafethu niyaganga musana ukuyenza le nto le. Njengamanje impilo yengane impilo yentombazane isengcupheni. Ingane ingalimana nomnini ngoba abantu bathetha amafoni banamagama abakhulumayo akhomba ngokusobala ukuthi isuka ngale yonke lento le. So nganza ukuthi angithanda ukukhuluma. Angithandi ukuthi ngibe mningi la kodwa ngiyangiphoqa ke manje ukuthi ake ngibuye ngilungise lesimo lesi and sizolunga lesimo. Inyanga iyahlaba amantombazane iyawakhwela noma yathi wafaka umuthi ngetotozi yakwenza shuthi mhlawumbe cha sekwasekudlulile but ngenxa ukuthi ingane yathi akulaleki akwenze lento okhibuye njalo ukuthi yaba traumatized ngesilungu. Mayivula icala ukunothi kulungiswe kahle izinto yena usefuna ukubulala omunye umuntu kulimaza umuntu hayi bafethu